elisho ngesizebe esineyingwenya. Ubunyathela ngobunono mntanami. Ngisho u16 bullet ingquzimela zeinkabi ezazimalondalonda ezazidonsa amageja kungabi indaba salutho. Zadukela kulo leli yahlata. Ababuyo ngqista lapha mntanami. Egoli ingane yami uClever kaLast. Egoli kusurvive impatha ezinjenganathi. Usibona nje nathi sahlala iminyakanyaka sabuya singenamyoco. Ingoba sasisimpatha mntanami. uClever sihamba phekwabo. Kungcono ukuba imve ephilayo mntanami kunokuba ibhubesi eliphangalela. Impilo iza phambili ngane yami. UbuClever bakho ubobushiya lapha ekhaya. Uzokuthola mawubuya ngabaholide. Ngeke ubusebenzise eGoli. Indlela ibuza kwaba phambili. Ububuza kithi mntanami. Imhlala Goli empunga. Ziphansi insizwa. Izafi ezaqhambisa ubunzizwa. iGoli liyakuhlonipha uma nawe ulihlonipha. Hamba ke ngane yami uye eGoli ngoba sikuthuma khona nje sifuna ubuye usabizwa ngale igama lakho. Ungabuyi usuqanjwe igama elisha usubizwa ngomzimba. Hamba ke mntanami kodwa wakhumbula amazwi ami. Ubuhlonipha lo yamhlaba. Baba,